Indaba enkonyane encane kandaba ekhwele phezulu kwendle egazini libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena mbukeli woza nendlebe mina ngizoza nendaba angihlale kuzona ithondo nazi ihamba phambili kusihlwa nje. The appeal is about securing clarity so that all role players can understand what that constitutional provision is. IEC sinikele enkantolo yomthethosisekelo kuyodlulisa umyalelo wenkantolo yezokhetho ochithe isinqumo sayo sokwenqabela wabe umengameli wezwe uJacob Zuma ukuba mele iqembu umkhonto wesizwe okhethweni. I'm satisfied with the report I've received about the plan. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile lithi liqinisekile ngebanga eselihanjiwe ukubhekana nezingqinamba zamanzi nenhlanzeko eindaweni ezakhele umkhandlu dolobha iTheku. Ikhomishana engamele ukhetho ezimele kuleli IEC inikele enkantolo yomthethosisekelo kuyokwedlulisa umyalelo wenkantolo yezokhetho ovune iqembu umkhonto wesizwe. Lokhu kuza njengoba inkantolo yezokhetho ingakayikhiphi izathu zayo iholele ekutheni ikhiphe isinqumo esiphikisana nekhomishana sokuvimba owabe ngumengameli wezwe uJacob Zuma ukuba ngenele ukhetho likazwelonke. Uyaqhubeka umdonsiswane wasenkantolo phakathi kwekhomishana yezokhetho ezimele kanye neqembu umkhonto wesizwe. Le khomishana isifake isicelo esiphuthumayo enkantolo yomthethosisekelo ngenjongo yokwedlulisa isinqumo senkantolo yezokhetho esabe sifuna owabe engumengameli wezwe uJacob Zuma ukuba angenele ukhetho. Inhloko ye-IEC ithi ikhomishana inomthwalo wokucacisa malungana nemithetho yomthethosisekelo iphinde iqinisekise ukuthi iyalandelwa ngendlela efanele. The appeal is about securing clarity so that all role players can understand what that constitutional provision is, how it ought to be interpreted, and that for the future everybody then knows with certainty and legal clarity as to what that provision provides for and does not provide for. Lesinyathelo sesiholele ekutheni iqembu umkhonto wesizwe libe nokungabaza ukuzimela kwale khomishana njengoba kubhekwe okhethweni lukazwelonke. Why are they so adamant that this matter must continue? The IEC, as far as we're concerned, continues to act in a way that is very concerning, and it's bringing about a lot of questions about their independence and in terms of what exactly their role is here. IMK ithi kuzoba nokushayisana uma inhloko yamajaji uRaymond Zondo iba yingxenye yokulalelwa kwesimangalo se-IEC. Undlela uthi lokhu kusukela ekutheni ijaji uZondo lenqaba ukushenqa esikhundleni sokuba usihlalo wekhomishana eyabe iphenya ngezinsolo zokugwamandwa kwamandla ombuso nokwaphetha ngokuthi uZuma agcine enikwa isigwebo sezinyanga eziyi-15 ngenxa yokwedelela kwakhe inkantolo. Iphini lokuqala likaNobhala Jikelele we-ANC uNomvula Mokonyane liyakuchitha ukuthi kufanele liphendule malungana nensolo zokungaphathi ngendlela kanye nenkohlakalo mayelana nohlelo lokuhlinzeka ngamanzi eGiyani esifundazweni iLimpopo. uMokonyane kusho lokhu ngesikhathi ehola umkhankaso we-ANC eTzaneen njengoba kubhekwe okhethweni lukazwelonke nonyaka. Umkonyane ogabe ngokuthi kukhonye i-ANC eLimpopo behola umkhankaso endaweni engaphandle kwaseGiyani lapho kwadonsa khona iminyaka ngeminyaka ukuthi kuphothulwe uhlelo lokuhlinzeka ngamanzi olwadla izizumbulu zamabhiliyoni amarandi. Kepha-ke uThabo Mthetho aligeza igama lakhe. There's been a pronouncement made by the SIU and all other law enforcement agencies that the minister then had nothing to do with what is being investigated. So you should be carrying that message and making everybody to be empowered about that. All that is of importance now is that the project is at an advanced stage, work is underway. Umkonyane uthi bazolwa kuze kunqamuke izandla ukuvimba iqembu umkhonto wesizwe ukuba lisebenzise uphawu lomkhonto uthi lolu phawu ngolwe-ANC. We had a case in Durban on the issue of our logo, on the issue of our legacy. That is a battle that will fight beyond the elections. So it's not about the office and its credibility. It's about us embracing the rule of law.
Umphakathi endaweni ufuna iqembu elibusayo lixazulule izingqinamba zamanzi, phezu kwalokhu likhala ngokuthutheleka kwabokufika abangenawo amaphepha afanele emaplazini aseDzanini namaphethelo. Asinamanzi, umgwaqo awulungile, amanzi siyawakhokhela. Asinayo imisebenzi uma siyifuna itholwa abokufika kuleli, uhulumeni wehlulekile ukusibhekelela. Uphethe ngokuthi bazokwenza ngcono izinhlelo zabo zokuhlinzeka ngamanzi nokwakha amathuba emisebenzi. I-DA sichithe inkulumo ethi bihambisa idingo emphakathini yabantu abamhlophe kuphela esifundazweni iWestern Cape. I-DA ithi lena inkulumo eqalwe yi-ANC ukukhohlisa abantu. Leli qembu lethula umqulu walo wezethembiso zokhetho eThabanchu esifundazweni iFree State. Umholi we-DA Johnston Hazen usethembise ukuvula amathuba omsebenzi aqale uhlelo lokucisha ngogesi yaphinda alungiswe nomthetho wakulelizwe. Ubehambise umkhankaso waleli qembu eThabanchu eFree State. Fixing infrastructure. You cannot attract jobs and industry and manufacturing into the province if you don't have electricity, water and decent roads. You've got to get the infrastructure right so you create the environment for jobs. You then got to make sure that you are providing assistance to attract investors into the area so that you can attract the type of jobs that we need to be able to bring in here. Thirdly, you make sure that you incentivize business through preferential rates, through various other schemes to attract them to come to the Free State. Abavoti bathi nabo baluvivele uguquko. We people, if we will change, we want to see change. We have to go to vote for a party that we will see that there is change. If you don't do that, don't come back and then you complain about what this and that. We've got a high rate of unemployment and we are really struggling a lot as small business people as well as education for our children and all that. Hazen uthi uhulumeni awukwazi ukudala amathuba emisebenzi usimamise izimboni nemikhiqizo kulesifundazwe uma ugesi, amanzi kanye nemigwaqo kusayinkinga. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile lithi liculisekile ngebanga eselihanjiwe ukubhekana nezingqinamba zamanzi nenhlanzeko eindaweni ezakhela umkhandlu udolobha iTheku. uMashatile kusho lokho ngesikhathi ehlola ikhungo zokuhlanza amanzi kuleli dolobha. uJutsho uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ukhola ikomiti longqongqoshe elizophuma nezisombululo ukuqeda ingqinamba zokwentuleka kwamanzi. Uhulumeni uthi uyazama ukuqeda izinkinga zokuntuleka kwamanzi kanjalo nezinkinga zendle eThekwini. Inqalazinda endala nokucekeleka phansi kwayo inqalazinda ngenxa yekhukhula kubalwa njengembangelo yokuntuleka kwamanzi. Okwadala ukuthi imiphakathi yaseNanda, eAdams Mission, eNtuzuma naseVerelem ivuke umbhejazane itelekela amanzi. Le nqalazinda eseSeacow Lake nayo yashawaza ikhukhula. In some areas you'll find that the problem is because of aging infrastructure. But if you have regular maintenance, repairs, in the long run we'll be able to deal with that problem. We are anticipating that in the next 6 months they'll be able to add quantity of water. So most of the challenges will be addressed on the southern part through that intervention. Isihlanza amanzi se-Adams Mission kulindeleke ukuba siphakele izindlu ezingu-1500 njengoba siqeda ukwakhiwa ekupheleni kwalenyanga. uMashatile uthi uculisekile ngeinhlelo ayibona eThekwini. The flooding that took place really affected this city quite a lot. But there's a turnaround now. And I'm satisfied with the report I've received about the plan. Leli thimba eliholo uMashatile lizoba nohlaka lezokuphepha ukuqinisekisa ukuthi inqalazinda emqoka efana neyamanzi iyavikeleka. Eyindabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eAdams Mission eThekwini. Imndeni isulezi isithupha zengozi yebhasi eyenzeka ngenyanga edlule seyihlonziwe nesuka eBotswana efike esibhedlela iMukupane Limpopo izokwamukela idumbu zabathandiweyo bayo njengoba seqale uhlelo lokuphindisela emakhaya lezi dumbu ezisithupha nje ezinye isele kusazothatha isikhathi ukuthi iphindiselwe eBotswana.
Imndeni ehleli emanzini ilethwe esibhedlela saseMakopaneni iqale yatshelwa ke ngobunzima besimo sohlelo lokuhlonza ngaphambi kokuba babheke izidumbu ezisithupha kwezingama-45 abashone engozini yebhasi. The process that it's going to unfold, firstly, I must indicate it's going to be a very difficult day for not only for the families, even for us, because we must first subject them to viewing the body, so that when they view as family members, it is the positive identification legal process that then involves a family member who will be identifying themselves. Uhlelo lokuphindiselwa emumva kwezidumbu lungathatha izinsuku emva kokuthi sekuphothulwe amaphepha ezisulu. The Department of Health will then issue the traveling document, which includes clearing of these bodies to say they did not die of any infectious disease, therefore they are safe to can travel to Botswana. Kusenjalo alikaphothulwa ke uhlelo libofuze njengoba abanye basha banqunqam. Mbukile saseqhubedolana mabesibuya sizokuphathela udaba oluthile. It was very hard so for us to see that the accused so young, you know, they still had their whole lives ahead of them. Lihlehliselo mhla ziyishumi kwephezulu icala labasolwa abayisithupha ababhekene necala lokubulala obe umgadli weKaizer Chiefs. Asikubingele sikwamukele mbukeli uma usanda kungena udaba phambili besibike ukuthi IEC isiqinisekisile ukuthi sifake isicelo enkantolo yomthethosisekelo sokuphikisana nomyalelo wenkantolo yezokhetho ochithe isinqumo sayo sokwenqabela wabengumengameli wezwe uJacob Zuma ukubamela iqembu umkhonto wesizwe okhethweni. Mbukela sikhumbuzeke ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani lezi ndaba engiyifunda bukhoma uzolithola njengoba sinjalo. Uma ngabe into labo yayivulela ngenhlamvu emaphoyiseni, amaphoyisa ngeke aze ananazi. Nawo azodumisa izulu lezandla ebhekise kulabo abadubulayo futhi kumele enze isiqiniseko sokuthi akuzona ezawo idumbe ezicoshwa phansi ngemva kokudubulana. Lokhu kushiwo ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele namhlanje eVanderbilt Park. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi amaphoyisa akumele avume ukulala phansi ngendlalelwe. Uthi uma ngabe izigilamkhuba zidubula nawo amaphoyisa kumele abuyisele ngoba angeke kulokhu kungcwatshwa amaphoyisa ebulawa zinswela boya. Uphinde wagqugquzela umphakathi ukuthi uziveze obala izigilamkhuba, uphinde ubike nanobugebengu benzeke endaweni. Ubesingathe imbizo yokulwa nobugebengu emjondolo yaseMarikana eVanderbilt Park ngaphandle kwaseGoli. Amaphoyisa siyavuma ayashota, amavan ayashota. Amaphoyisa siyayilungisa indaba yakhona. You remember ukuthi for a long time, especially ngesikhathi seminyaka ye-COVID, awatrainwanga amaphoyisa eSouth Africa. Ayatrainwa ke manje. The year before last kwatrainwa 10,000. Last year kwatrainwa 10,000. This year sitrainwa 10,000. Ucele uthi okumkhathaza kakhulu isibalo esiphezulu sezindawo zokucima ukoma ngoba sedlula isibalo samasonto kanye nezikole kuhlangene kule ndawo. Amashipi maningi ngaphezulu kwamasonto nezikole kuhlangene. There are 250 shippings here, taverns, and 49 bottle stores. Ungqongqoshe wamaphoyisa uthi uma ngabe izigilamkhuba zidubula amaphoyisa nawo amaphoyisa kumele abuyisele ngenhlamvu kulezo zigilamkhuba. When a criminal takes on the police and the police will respond because the criminal has chosen to engage the police. Unxusa amaphoyisa ukuba awelekelele umphakathi uma ngabe uzocela usizo ukuze umphakathi ungeke ulokhu wehla wenyuka. Ubaba omdlali weKaizer Chiefs obulewe uLuke Fleurs uthi usebaxolela ababulala indodana yakhe. uTheo Fleurs uthi ufuna ubulungiswa futhi ufuna ukuthi abasolwa benqatshelwe ibhayili labasolwa bayisithupha. Bavele kafushane enkantolo abasolwa bayisithupha ababhekene necala lokubulala umdlali weKaizer Chiefs uLuke Fleurs. Laba basolwa babhekene namacala amahlanu okubalwa kuwe lokubulala, elokweba, elokutholakala nespam, kube elokutholakala nezinhlamvu kanye nokwephula umthetho.
Well, investigations are ongoing. As you can recall that during court, the prosecutor indicated that there are investigations that must be conducted relating to their applications that they want to bring to be released on bail. So we will be guided by such investigations, but the appetite is there to oppose their release on bail. Bekwendaweni yakhe yokugcina ngesonto elizayo umndeni wakhe bewusenkantolo njengoba bebevela ukuqala nje abasolwa. It was very hard so for us to see that the accused so young, you know, they still had their whole lives ahead of them, and it was very hard so for us also to hear that they found weapons, ammunition on them, and at that young age for them to be involved in stuff like that, it's just heartbreaking. Leli cala lihlehliswe ngenhloso ukuthi bethola abameli abasolwa labasolwa abaneminyaka ephakathi kwengamashumi nomuvo nengamashumi nomuvo batshela inkantolo ukuthi bazofaka isicelo sokusizwa ngemali ezokhokhela abameli bazophinde befake nesicelo sebheyili. Inhlangano yabafundi South African Students Congress SASCO inikeze iNSFAS kanye nongqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Nzimande kuze kube umsombuluko ukuthi balalele imfuno zabo. Lokhu kuza nje ungqongqoshe uNzimande usanda kumemezela ukuhlakaza kwayo ibhodi NSFAS. Abafundi bamanyuvesi ahlukene kanye namakolishe bamashela emahhovisi omnyango wemfundo ephakeme behambisa uhlu lwezikhalo malungana nezinkampani ezine ezihlinzeka ngomsebenzi wokukhokhwa kwemali yabafundi ezikhungweni zemfundo ephakeme. Rent, transport, food, we suffer with that. Our students are suffering. Right now, abanye they're dropping out. We want these allowances to be direct in the form of SASSA payments. They should be structured like SASSA. Abafundi baphakamisa ukuthi ijazi ligcwale umoya kungqongqoshe uNzimande ngenxa yezinsolo zokukhwabanisa kanye nokungaphathi ngendlela okuhambisana neNSFAS. Students receive SMSs instructing them to download an app that we did not know about. The process of direct payment, that is indirect by the way, there was never proper consultation. There was never engagement of stakeholder buy-in for students to understand the process. Uhlu lwezikhalo zabafundi lwamukelwe obhekele ukusebenza kwansuku zonke eNSFAS. We've listened attentively to all the demands that they've been raising, and we are going to be looking at them, we're going to be processing, and we shall respond as requested. Abafundi baphethe ngokuthi uma izimfuno zabo zingafezeki ngomsombuluko bazobhekisa amabombo ezindlini zombuso. Ungqongqoshe wezamandla namagugu ambiwayo uGwede Mantashe uvule ngokusemthethweni umtholampilo kwaBhaca esifundazweni iEastern Cape. Lo mtholampilo wakhiwe imayini Samco eWestern Chrome ubambisene nomnyango wezempilo kulesi sifundazwe. Eliziko lezempilo lokumgangatho phezulu yaleza ukuxhamlisa abahlali basempindweni ngoku abasasohamba umgama omde ngaphambi kokuba bafike kwinkonzo zezempilo. Ikliniki yethu xa ngaba umuntu uzithwele besisokola ngokufumana ba kufuneka afunelwe ispecials semoto. Imoto zakhona zibiza i500 ngokuya eManfreya. Ngoku siyavuya xa sifumene ikliniki ekufitshane. Isebe lezempilo liqhwabele izandla iinkampani zemigodi yeli ngokusoloko sithe gqulu ukuguqula impilo yabantu basezilalini. Umphathiswa ojongene nezimbiwa namandla uGwede Mantashe uthi lamaphulo anje ngawo ekufuneka enziwe ukuqinisekisa ukuba abantu basezilalini bayaxhamla. No, the social labor plan is intended for mine company to pay social license in communities where they mine and in community where they source labor. Ikhampani le yethu iSamanco ithanda ukuthi isebenzisane nomphakathi kuyo yonke indawo la sisebenza khona. Abahlali basezilalini bathi eliphulo lizaguqula impilo yabo nanjengoko ngoku kuzoba lula kubo, kodwa bathi nangona kunjalo urhulumente kusafuneka enze nangakumbi eguquleni impilo yabantu baphila ngaphansi kwebomvu inhlupheko. Ngiqule kunyembezi wendaba ze-SABC kwaBhaca.
Ongqongqoshe wezomsebenzi kahulumeni uSihle Zikalala uthi uhulumeni uyayilungisa ingqinamba isechwebeni eRichards Bay esifundazweni KwaZulu-Natal kube nokusalela emuva komsebenzi kuleli chweba okholele ekutheni kube nesiminyaminya emgwaqeni uthela wayeka uN2 ngakhona eRichards Bay. Ichweba lase-Richards Bay ogwini olusenyakatho yesifundazwe belilokhu linezinkinga zokungasebenzi ngendlela namaloli-ke abeshaye ujenge elibangise kuleli chweba. Lokhu kwaholela ekutheni umengameli wezwe umnumzane uCyril Ramaphosa ahambele leli chweba ngonyaka odlule ukuzozibonela izinkinga wabe eseyalela iminyango kahulumeni ukuba isebenzisane ukuxazulula lezi zinkinga. Siyabona ukuthi itimela eyithutha la ngaphakathi impahla seyinyukile and nokusebenza kweport kuya ngokunyuka. Isiphathimandla zechweba zithi elinye lamabhande ke athutha impahla kuleli chweba elasha selilungisiwe nokwenza umehluko omkhulu. Usukela nje ngoDisemba uzosho manje umgwaqo N2 no R34 abasenawo ama trucks. Lapho into esiyenzile ukuthi silinganise isibalo sama trucks azayo alingane nenamba yezikebhe ezothatha umthwalo. Ungqongqoshe uZikalala uthi uhulumeni uzoqhubeka nokubheka ke isimo ngeso elibanzi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngisempangeni. Mbukeli umhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukele sibeka lapha ezihora lesikhombisa kusasa bakhona ozakwethu neindaba zesixhosa wena usale kahle.